Uzongena emgodini ukumosha manje yonke leyo nto. Hawu mngani. Uyazi bengicabanga ukuthi simngene thina ngendaba yokuthi sibe iglam squad yakhe. Kelly, umngcwabo lona ngona umshado. Hoyibo mngani abantu benza izinto ngezinye indlela manje Thina singamsiza ona sibe mhlawumbe i-makeup, ama-outfits, su-style nje umcimbi wonke Wena mawucabanga umadlala ufuna ukwenza iglam mngani. Abantu bazoze bayitshela ukuthi uyajabula ukuthi umkhwenyana wakho ushonile. Hayibo kunani abantu abakhulume futhi bekhuluma bapromote thina mntama abantu umasho ukuzokhuluma ngebhizinisi lethu. Kodwa nayili igama lika kwamasho celebration alihlali kahle kwama client ethu emngcwabo. Uthi ngibo. Kanjani omhlawumbe sithi kwamasho occasion noma kwamasho umcimbi. Kwenze njani na? Omabili amakhosikazi amangivakashela namhlanje. Ingabe niplanile lento wena nenohlengiwe? Nohlengiwe kade kana. Ngiyabona la. Ungabe sangikhumbuza ngilibala ngebirthday yakho. Cha, Jomandi. Kodwa ke kwazi bani? Mhlambe enyangeni ezimbalwa ezayo umuntu uzobe senenyawa nezincane ekhaya. Inyawa nezincane. Kuchaza ukuthini lokho? Ngibone kuyisu elihle ukuthi ngiyuphi ingane. Ngibonile nje ukuthi angenzi kahle makuthi ngiyakunqabela ithuba lokuthi ube nendodana yakho. Lalela. Mangicela nje labo bhaqola sho bashayise bayemakhaya. Siqale manje siyenza. Hayibo. Siyenza lengane. Hayibo, phela kufanele siqale ekhaya. Hayi manje. Kodwa ke indaba ezimnandi ke lezi yeso. Ngiyaqala ukuzwa indaba enjengalezi. Ishampeni leyana ke sizojabula ngayo kodwa ke wena uzongivuzela ngoba phela mina sengifuna ukuthi igazi lami lihlanzeke ukuze ingane yethu ifikele emzimbeni ophilayo. Wadla nje man. Hayi siyabonga kakhulu ma.